Oyilunga lomkhonto wesizwe uthi uPresident Ramaphosa akayena uPresident wase-South Africa kepha unogada wabelungu. Ugade nje umnotho wabelungu ukuthi ungathini. Ngoba nawo ama-senior leaders lawa ku-ANC nawo futhi awonogada wababelungu laba. Baphinde babe unogada ukuthi umuntu omnyama angayitholi progress kukho konke okuhle azama ukukwenza. Uyabona uRamaphosa? uRamaphosa akanguye uPresident. uRamaphosa uyi-security guard se-White Monopoly Capital. Ungumantshingelani we-White Monopoly Capital, uCyril. Akekho yedwa ke nabangani bakhe ama-senior leaders we-ANC. Kunogada labo ngomantshingelani we-White Monopoly Capital. Bagade umnotho wabelungu. Ukuthi umnotho wabelungu awuphazanyiswa, akekho owuthintayo. Uyandlondlobala futhi. Bonke lama leaders we-ANC anama-shares kwi-companies zabacindezeli abelungu. Kunogada lapho. Baphinde babe ngumqobo futhi benze sure ukuthi umuntu omnyama akayitholi progress. That's why benama-shares lawo. oRamaphosa becebile nje bacebe ngokudingisa igazi lethu sabantu abamnyama. Ngendive nje ezinye iziphukuphukanyana zisithi uRamaphosa ucebile. Ucebe njani uRamaphosa? Ucebe ngokudingisa wena. Ukwenza sure ukuthi nangeke uyithole progress wena. Uzondlondlobale one. Wavuma waba ngumantshingelani ugade umnotho wabelungu. Manje ngizokwenza umzekelo ngeState Bank. Uthi why singenaso State Bank? Yabo. Yabona njengoba sino Absa, FNB, Nedbank, Standard Bank, ezo bank ezo zama charges aphambene kakhulu. Uyakwazi ukushiya 600 uthi yabe ngo 400 and something. Ama charges akhona aphambene. Yabo. If usine State Bank, iState Bank isoba nama charges are reasonable. Not ama charges aphambene. Yabo. Mesiyocela uxhaso ufuna ukwenza ibusiness uzokwazi ukuthola uxhaso. Qala ibusiness. Yabo, moyo boleka imali uzokwazi ubhatala imali ine interest very low, iState Bank. Yabo. So akufani ukuthi akufani nezibank ezifana no FNB no Absa, yabo, ama charges wakhona apha phezulu. Yeah. So ke ama benefit we lento we State Bank mahle kakhulu. Mahle kakhulu. Mase khona iState Bank abantu abaninzi bazozishiya zonke izibhenki zabelungu. FNB, uCapitec, uStandard Bank, uNedbank. Bazoshiya zo bank baye kwiState Bank. Kusho ukuthi zizowa ezibhenki ngeke zibe sayenza manje ngoba izikhanda billions and billions engathi ngokucharge thina. Ukuthi sifake imali kubo nje babe siforce futhi ukuthi na imali kumele uyibeke ebhenki ungayibeki imali endlini ngoba bafuna ukuyicharge abafuna ukwenza imali ngathi. Uyayibona? So oThabo Mbeki ke ngoku ukwenza sure no Cyril ukuthi engeke sibe khona iState Bank ngoba mekhona iState Bank sokwenza omkhulu umonakalo kwibank ezabelungu. FNB, no Absa, ngoNedbank, ngoStandard Bank, noCapitec. Yabo. So impilo yomuntu omnyama ngaphansi koCyril Ramaphosa kubuholi beANC angeke yendawo. Liphupha nje into engeke ifezeke ngoba ngomantshingelani abaya abagade umnotho wabelungu ukuthi umnotho ayikho itransformation ezokwenzeka kumnotho. Izohlala umnotho usizandleni zabelungu and umuntu omnyama ngeke aparticipate emnothweni. That's why ke betyebe kangaka bona bayakubhatalela ukuthi na wena uhlala ucindezelekile. Wena uhlale ukwinkulu nje lento inhlupheko uhlala senhluphekweni. Yebo. Uhlala utsala nzima. Zikhona into ezingenza impilo zabantu abamnyama zibilo engazenza ugovernment. Yebo. Kodwa ke angeke kwazeke ngoba kunama security guard we-White Monopoly Capital. Sharp.